Oh, bow down and worship Him. Worship Him. Oh, worship Him. Bow down and worship Him. Bow down and worship. Bow down and worship Him. Worship Him. Oh, worship. Say, bow down and worship Him. Oh, bow down and worship Jesus the King of Kings, Jesus the King of Kings. Oh, Jesus the King of Kings. Consume me, fire, sweet His awesome praise, this place, for this is holy ground, this is holy, this is holy Hallelujah. Hallelujah. Ake sikhuleke sonke bantu besifazane. Oh hallelujah, uvula umlomo wakho. Ukumncome nje uThixo umtshela ukuthi muhle. Umusa wakho umephakade. Baba siyabonga egameni lika Jesu Kristu umNazaretha oyingcwele nasemini inhliziyo yethu iyabonga baba wethu othandekayo ukuba sebukhoneni bakho uma bengathiwa asikhethe indawo ebesingafisa ukuba kuyo ayikhenye ngaphandle kokuba sebukhoneni bakho Thixo wethu oyingcwele siyabonga ukuthi uma siza kuwe asibuyele emuva siyinto ekade siyiyo impilo yethu yashintshwa baba wethu namandla wonke siyabonga siyathoba phambi kwakho nantambama egameni lika Jesu sasingafanelekanga kodwa ngenxa yomusa wakho wasenza safaneleka isho njalo inhliziyo yethu ithi ngiyathandwa ngingubani zincane izibongo zami wangithenga ngegazi
Siyabonga Heavenly Father ukuthi wehle emazulwini uzoba phakathi kwethu singabantu besifazane. Baba wethu ingcwele ubavusele lesisikhatho necebo ngempilo yabo. Siyathembisa Heavenly Father ukuthi akekho omnye uThixo esiyakumkhonza ngaphandle kwakho. Nguwo lidwala lethu uNkulunkulu esimethembayo nesikholwa nguye. Baba wethu ingcwele lapha emaningi amagama aphakanyiswayo kulesi sikhathi. Kodwa siyabonga ukuthi alikho elinye igama ngaphandle kwegama lika Jesu, igama elingaphezulu kwamagama wonke. Lisatshwa uSathane, lisatshwa imimoya yobumnyama, amandla omkhathi, ama-marine spirits, lonke uhlobo lwama-altar olureziwe against us liyalisaba igama lika Jesu. Siyabonga Baba, asazi ukuthi singathini ukulibonga igama lakho. Ayikho Nkosi yami inkondlo esingayihaya yenele ukuveza ubuhle bakho. Ayikho ingoma esingayicomposer yenele ukuveza ubuhle bakho. You are all together lovely Lord. Moyo ingcwele nawomi wethu, Eliazare wethu, siyabonga ukuthi uhlezi nathi kule ndawo futhi uzophuma nathi ube sendaweni esikuzo ukusiza. Baba wethu ingcwele, wena ongumduduzi, wena onguthisha wethu, wena oyikho konke. Baba wethu ingcwele, without you Holy Spirit angeke senza lutho. Kodwa sinamandla okwenza konke ngayo uKristu siqinisayo. Nakulesi sikhathi usazokhuluma ngezwi lakho. We welcome you Holy Spirit. Sendlala ukhaphethe obomvu wegazi lika Jesu, thatha indawo njengoThixo. We thank you Father in the name that is above all other names, the name of Jesus Christ, the Son of the living God. Oh hallelujah. Ake shaya izandla kakhulu bantu besifazane abakwazi ukukikiza bakikize. Oh hallelujah, hallelujah, hallelujah. Shaya izandla zakho ukikize ngoba inqobile ingonyama yomndeni kaJuda inqobile. Thank you Jesus. Oh hallelujah. Thank you Jesus. Hallelujah. Amen. Singahlala phansi bazalwane. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Kubalulekile ukuthi uma sisebukhoneni kaThixo, bukaThixo, ivoice yakho izwakale. Hallelujah. Noma la emkhathini bekunomhlangano wama devil worshipper. Hallelujah. Kodwa the shout of your voice kudingeka ukuthi lo mhlangano uthuthe. Oh hallelujah. Ake ubize igama lika Jesu. Oh hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Shaya izandla zakho kakhulu. Oh hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you Jesus. Hallelujah. Siyabonga kakhulu. Amen. Ngokuyithoba bazalwane, siyathanda ukubingelela umnikazi wenkonzo, umoya oyingcwele khona phakathi kwethu. Amen. Ngaphandle kwakhe singeke senza lutho. Amen. Siyathanda kakhulu ukunibingelela nonke bantwana bethu. Yo naze nabahle. Amen. Naze nabahle. Akushayela izandla ngobuhle oyibo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Noma kekho ke wakutshela uphume endlini. Amen. Kodwa nje uma wakho uyathanda ukusho ukuthi umuhle. Amen. So siyambonga uThixo kakhulu. Siyabingelela kakhulu bonke abasebenzi endlini kaJehova. Hallelujah. Sibingelele bazalwane izithandwa zethu, abanye siyababona abanye sibaboni.
abaye nje bathi namhlanje bazohlanganyela kunye nathi sispende usuku lwethu ebukhoneni bukaThixo. Amen. Siyambonga uNkulunkulu ngabo bahlobo bethu, uNkulunkulu anibusise. Amen. Sibonge kakhulu bazalwane amadodakazi. Hallelujah. Amela adlulisa lokhu uNkulunkulu akubeke enhlizweni zabo to empower women. Amen. Okhombisayo ukuthi endlini kaJehova bazalwane kukhona yonke into. Siyambonga indlela uNkulunkulu abasebenzise ngayo. Ngicela sibashayele izandla. Hallelujah. Amen. Sibonge kakhulu amadodakazi abekwi program bazalwane, MC wethu obesivulela inkonzo, undodakazi nobesi welcome, obesithathisela umnikelo. Siyabonga kakhulu. May God bless you. Amen. Hallelujah. Sibonge kakhulu bazalwane abantwana bethu abebeshikashikeka belungiselela lo mcimbi. Amen. Abasebenze ngokuzikhandla ngendlela emangalisayo. Siyabonga nabanikelile ngendlela ezahlukene ukuthi namhlanje kube kuhle kanje. Hallelujah. Nabantwana bethu abasikhonzayo bazalwane, worship team, kanye nabantwana bethu abasensimbini, ama-ushers, nabantwana bethu abasigadela imoto, nabasiphekelayo. Amen. uNkulunkulu nje anibusise nonke kwelihle igama lenkosi yethu Jesu. Amen. Hallelujah. Kwaze kwamnandi bazalwane. Ubani ozwayo ukuthi kwaze kwamnandi? Hallelujah, hallelujah. Amen. Uyabona njengoba kade sekusondela ukuthi ngisukume, bese kukhona ukubhocobala ukuthi nje Nkosi yami nakho ke lokho akujwayeleki bazalwane ukuma endaweni kaMoya oNgcwele. Amen. Each day uyaqhaqhazela nanokuthi ngangafanelekile umusa wakho. Amen. Nokuthi it's not about amavesi bazalwane, kodwa it's about the anointing of God. Amen. Hallelujah. So ke ngethembe yena. Hallelujah. Siyabonga bazalwane, unqo ufikile, undodakazi omncane. Amen. Hallelujah. Amen. Bebe gijima ke bazalwane neteam elungiselelayo. Amen. Ngiyathanda kakhulu bazalwane ukuxolisela uThabisa for the first time ukuthi angahlanganyeli kanye nathi. Ube busy so esekhohliwe lento yebhola. Umethi nje uyabhukha izolo ama flights bazalwane agcwele wonke. Amen. Uthe nje ngizohlala online ngikhonze kanye nani. Amen. So simthandazele naye on the 26th of May kuzobe kuyi opening uvula iHolistic Wellness House. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. So sizongena ke bazalwane ezwini. Ngizocela uzongifundela nje angifundele Acts 13 verse 22. A woman after God's own heart. Hallelujah. Yezenzo 13:22. Wabavusela uDavide abe yinkosi, afakaza ngaye ukuthi ngimfumene uDavide kaJesayi, umuntu ongowenhliziyo yami, oyakwenza konke engikuthandayo. Hallelujah. Hayi ongathi ungaphinda mamnkosi. Esemkhiphile
Sicela usibongele izwi. nangentokozo epheleleyo izwi lakho eliphilileyo elingamandla elibukhali dala uza sona yeluleka okuzokwenza kuselela yahangalo sikhula impande kabayo chitha izigodo zombuso wesithabalo Jesus. ukuba nesithoko silalele ukwenza kwakho senze njengalokhu siyala ngokuthobela intando kamoya ongcwele. Take full control, take full charge, take full authority, take full rulership. Moya ongcwele ngalesi sikhathi Jesus. and our mind, our souls, our spirit. Moya weqiniso ngoba ngaphandle kwakho singenze lutho. Help us to focus and pay more attention. Jesus. Ikakhulukazi njengoba sikhona usuku lwe-rapture lusondele. Thank you, Father God. We believe, Baba, sekwenzile lesi sicela kwenu ngokukholwa in Jesus' mighty name. Amen. Siyabonga kakhulu my daughter. uThixo bazalwane uye wabeka le theme benginalokho ukuthi Nkosi yami yini ofuna izwiwe abantu besifazane kulesi sikhathi ngoba it's not about bazalwane ukuthi sihlangane ngenxa yekhalenda yonyaka kodwa sifuna inhliziyo kaNkuluNkulu ukuthi yini uNkulunkulu ayifuna kithi singabantu besifazane kulesi sikhathi. Amen. Sithe nje siguqile sithandaza nobaba uThixo wavese wabeka le theme enhlizweni yami. Hallelujah. Ngathi hey baba nanga uThixo ebeka lo myalezo afuna uzwe abantu besifazane kulesi sikhathi. Amen. A woman after God's own heart. Hallelujah. Ngithe bazalwane uma ngifunda la kuma Acts 13 verse 22 uNkulunkulu uthi after removing Saul he made David their king. God testified. Gezwakala bazalwane. Ayikho into emnandi njengokuthi abantu sebetestifyile ngawe kodwa uNkulunkulu atestifye. Hallelujah. Ngoba isikhathi esiningi abantu bafuna ukwenza izinto ezizoplease abantu kanti noma abantu bangakushayela izandla as long uNkulunkulu engakushayelanga izandla konke ku-useless. Hallelujah. Ngidla ngokukhuluma bazalwane ngalo baba owayedlala ikeyboard kugcwele noma ipiano kugcwele indlu yonke wayishaya bazalwane wathi umeqeda ukuyishaya yonke indlu yama ngenyawo kwaba nomdumo abantu behalalisa beshaya amakhwela kodwa this man oshayelwa izandla namakhwela wavese wabhocobala. Then oseduze kwakhe wathi why ubhocobale kangaka wathi ngoba yonke indlu iphakame yama ngenyawo ikushayela amakhwela nezandla ochaza ukuthi hey uyishaye kahle noma udlale kahle lo piano lo baba le noma lensizwa yavese wabhocobala wathi kodwa buka lo yababa omdala ukuthi akaphakamanga futhi akazishayanga izandla wathi lo yini inkinga yakho ngobaba omdala uma engaphakamanga ibe indlu yonke iye yama ngenyawo yakushayela izandla namakhwela wathi I understand wathi lo ongaphakamanga uyena ongifundise ukudlala lama notes kusho ukuthi njengoba engaphakamanga angwashayanga kahle. Glory to Jesus. So ke ileyo nto bazalwane ebalekile ukuthi abantu sebekushayele izandla bakuncoma uJehova yena uthini ngoba noma bangakushayela izandla kodwa as long uJehova yena ekushayela izandla emingakuwe it's enough. Amen. So ke ngiyayithanda lento ukuthi kwa testifya
uNkulunkulu bazalwane wafakaza, glory to Jesus, ukuthi I have found David, son of Jesse, a man after my own heart. Gezwakala bazalwane, he will do everything I told him. Gezwakala, to do. Or he will do all my will. Gezwakala bazalwane. So ke uNkulunkulu bazalwane, emva kokuba remove uSaul, wathi ke ngimtholile wenhliziyo yami. Hallelujah. uDavide indodana kaJese ozokwenza konke engifuna kwenze. Amen. Yonke into ozoyenza bazalwane, ayikho into ebaluleke njengokuthi ube nesure ukuthi uNkulunkulu uyakufakazela. Amen. That's why njalo mangizoma la bazalwane, even before ngiphume kudingeka ukuthi ngithobe phambi komyeni wami ukuthi angibeke izandla. Amen. Ngoba ngethemba ukuthi uNkulunkulu lento ayibeke kuye to submit, hallelujah, izokwenza ukuthi yonke into engenzayo ibe nesibusiso. Amen. That's my belief bazalwane. I believe, hallelujah, ukuthi angithobi nje phambi komyeni wami kodwa ngithoba phambi kukaNkulunkulu lo obeka isandla sakhe phezu kwakhe. Amen. Uzokwenza yonke into ngokwentando yami. Amen. Siyashoda bazalwane ngohlobo olunjalo oluzokwenza lento uNkulunkulu ayifunayo ngesikhathi afuna ngaso. Amen. Ngithanda uJohn 2 verse 5. His mother said to the servants, do whatever he tells you. Amen. Kunenkinga labazalwane yokuphela kwewayini, umshado use-on, kodwa kwaba nesibusiso sokuthi ziphela izinto, umnikazi wezinto uJesu khona. Amen. So ke uMaria bazalwane wathiphisa laba ukuthi experience eninayo yibekeni phansi, waba prepare ukuthi into azoyisho mhlambe ngeke nize ni understand, ayenzi common sense ngokwasemhlabeni, kodwa I advise you konke athi kwenzeni nize nenze njani nikwenze. Glory to Jesus. Isuccess yethu bantu besifazane kulesi sikhathi esinje emhlabeni, abantu besifazane abazokwenza lokho uNkulunkulu athe abakwenze, ukuthi umsinga womhlaba uhamba ushonaphi, kodwa thina siphethwe phezulu, sinama standards ethu okuphila ngoba singabombuso wasezulwini. Amen. Uthi I have found David. Gezwakala bazalwane. So kuyabonakala ukuthi uNkulunkulu ubefuna, uma umuntu ethi ngiyitholile lento, kuchaza ukuthi ubekade enjani bazalwane, eyifuna. So ke iso lika Jehova liyaqalaza, yezwakala bazalwane, lifuna laba abanhliziyo yabo inamathele kuye. Amen. So ke into oyitholayo into onjani? Class, into onjani? Obuyifuna. Amen. Uma sifunda ku Proverbs 18 verse 22, let he who finds a wife finds what is good and receives favor from the Lord. Gezwakala bazalwane, ofumene umfazi, ngithe into oyifunayo
noma into oyitholayo into obunjani obuyifuna. That's why kungashiya ukuthi ofumene intombi kuthiwa ofumene ini umfazi. Amen. Kusho ukuthi ngamanye amazwi ufumana umuntu uNkulunkulu asemprepare akafumani intombi kodwa ufumana umfazi. Ngoba into zoba yiyo awuyiqali kusasa uyiqala namhlanje. Indlela ophila ngayo, indlela owenza ngayo izinto, indlela okhuluma ngayo iyona echaza ukuthi kusasa uzoba njani. Amen. So ke kuyabonakala ukuthi uma ufuna into uyaphenyisisa. Kuyezwakala bazalwane zidlule uthi haya kuyona le uphenyisise njengo David okwadlula ikhondla zabafowabo kodwa kwatholakala ukuthi kulaba akekho lo ofuna uNkulunkulu. uSamuel waze wabuza uJese ukuthi akekho yini omunye osasele wathi hayi ukhona ulapha nje ekwaluseni izimvu uyameya kanti uNkulunkulu uyena amfune wamthola. Amen. So ke labantu besifazane bazalwane uJehova azozitholela bona ilolu hlobo luka Proverbs chapter 31 ku verse 10 okuthiwa ungamtholaphi. Kuyezwakala bazalwane ungamtholaphi. So ke kuyamangalisa ukuthi ungamtholaphi abantu besifazane begcwele bebangaka. Mungaya kuma marketplace uzobathola bagcwele. Kuyezwakala bazalwane kodwa kuthiwa ungamtholaphi. Kuyabonakala ukuthi uhlobo oluyikhantholakala ican't yomuntu wesifazane. Kuze kuthiwa inani lakhe lidlula amarubi. Amarubi bazalwane itshe lekhethelo ebelingatholakali kalula beliba pinkish or reddish in color. Amen. So ke uhlobo lwetshe othi umulitholile uthi ngicebile. Amen. And uma ubheka la matshe bazalwane ayigugu anevelu ave kunzima ukuwathola. Amen. Kubizwa ukuthi kungenwe ngaphansi komhlaba eyombiwa kuze kufike ngisho imshini yaphesheya iodwe phesheya kuzombiwa idayimani noma igolide ngoba litholakala kuphi bazalwane ngaphansi. So ke into enevelu bazalwane ayitholakali kalula. Amen. Itholakala kanzima ngoba inevelu kodwa la matshe angenavelu agcwele bazalwane nala egcekeni agcwele siyawashanela awapheli ngoba wanayo ivelu. Kodwa idayimani iqhuzwana bazalwane uyaceba ngalo. Yezwakala alitholakali kalula ngenxa yenani yalo. So uNkulunkulu akasize bazalwane kulesi sikhathi esinje ongathi uJehova uyaqalaza funa abantu besifazane abangajwayelekanga, abantu besifazane bekhethelo, abantu besifazane abayigolide, abayidayimani, abangaphili ngendlela umhlaba ophila ngayo. Glory to Jesus. Okwenza abantu ngisho ungaliphethe iBhayibheli basondele bakubuze uyakholwa yini mntanami? Awuphethe iBhayibheli kodwa indlela oyiyo wehlukile, ikhantholakala, can't get. Glory to Jesus. Uhlobo uNkulunkulu ademonstrate ngalo ubuNkulunkulu bakhe. Endingakho ngihlale ngitshela abantu besifazane ngithi umuntu wesifazane ungajatshuliswa ukuthi wenza zonke izinto ezenziwa abantu besifazane.
kodwa ake ube luhlobo olungajwayelekanga. Nkosi yami, abantu besifazane abangaconformi to the standard of this world, ngoba noma sisezweni kodwa sibona bezwe. Kuyezwakala bazalwane, umhlaba une message oyinika abantu besifazane abashadile ukuthi ungalokhu uthobelana nendoda leso sikhathi sesaphela, kodwa ngoba ungumuntu wesifazane ocontrolwa emazulwini. Kuyezwakala bazalwane, kade ngitshela abantu besifazane ngithi ave kunzima ukuthoba without Christ, without umoya oyingcwele. Ngithi iqolo liba buhlungu aligobi iqolo lomuntu wesifazane ngaphandle kamoya oyingcwele. Kodwa once umoya oyingcwele wafika kuwe ukwenza izinto ongenamandla okuyenza. That's why uNkulunkulu uma ekhuluma nawe akakhulumi nawe, ukhuluma naye ekuwe. Ngeke uThixo athi kumuntu esihambela lapha emgaqweni yiba ngcwele ngoba nami ngingcwele, kodwa ungena kuwe. Emva kokube sengene kuwe bese thi bangcwele njengoba nami ngingcwele. Akasho kuwe, usho kuye ekuwe, ngoba nguyena owenza umsebenzi. Hallelujah. Bantu besifazane, i-success yethu ne-survival yethu ukuthi sihlale enkosini, sihambe ngokwezimiso zikaThixo. Ngaphandle kwalokho sizoduka. Uhlala uhamba uyozimeja ezwini. Niyangizwa bazalwane ukuthi ngisekukho yini ukukholwa? Ngoba indlela zakho uma zimthokozisa uJehova wenza ngisho izitha zakho ziphenduka abahlobo bakho. Singaba yini bazalwane ngaphandle kwakhe? I don't care noma ivangeli lingabukelwa phansi, kodwa yilo. Ngiyangithi uNkulunkulu wethu bazalwane yilast number. Akekho ngale ngaphandle kwakhe. Amen. So ke we need abantu besifazane abazoba unique. Elizothi izulu uma libabuka, hallelujah, livume lithi lo ungothandiweyo wami. Kungcono kuba yisiwula ezweni kodwa uhlakaniphe enkosini. Amen. Hallelujah. Njengoba sihlonyiswa bazalwane, abantwana bemilanga phambili besihlomisa, sihlonyiselwa ukuthi sibe kuma field esikuwo sibe sinoNkulunkulu. Kuyezwakala ngoba ngaphandle kuka Jesu konke kuyize leze. Amen. Ngenxa yesikhathi sami bazalwane ngizogijima. Amen. Kuze kuthiwe lo muntu wesifazane ka Proverbs 31 verse 10 kuthiwa muphe esandleni izithelo zomsebenzi wakhe, makadunyiswe emasangweni ngenxa yomsebenzi wakhe. Amen. Hallelujah. Lo hlobo engikhuluma ngalo uhlobo which is rare to find. Uyabheka, ubheke, ufune, uthulule kuze ulithole uhlobo olugcwele ukuhlakanipha kwasezulwini, ngoba ukumesaba uNkulunkulu kuqala kokuhlakanipha. Amen. Siyabona abazalwane uma singena ku social media bonke abantu bahlakaniphile, kodwa without Christ lobo kuhlakanipha kubula. Amen. So ke kube semthandazweni
ukuthi Nkosi yami ake uzitholele lolu hlobo olufunayo kulesi sikhathi ozokwenza ngalo umehluko ozoshumayela ngalo luthule lungashongo lutho kodwa abantu bamfuna uNkulunkulu wakho ngenxa yokuthi babona a fearing woman of God. Amen. A woman of character. Hallelujah. So kuma sifunda ku Songs of Solomon 2 verse 6. Toa as a lily among the thorns, so is my daughter among the girls. Bagcwele abantu besifazane bahle. Yezwakala bazalwane. Hayi kulesi sikhathi ziningi izinto zokuzenza muhle umubi njengoba uyithandela. Amen. Kodwa uThixo yezwakala bazalwane uthi as a lily among the thorns, so is my daughter among the girls. Kusho ukuthi phakathi kwesithokotoko sameva kodwa kukhona this lily yezwakala bazalwane eqhamuka phakathi kwameva kushiwe emsebenzini kuthiwa lo muntu wesifazane akafani nabanye abantu besifazane kushiwo bazalwane kwifield okuyo uNkulunkulu ekuphakamisile kodwa kuthiwa wehlukile kuthobe ngisho abantu besilisa hayi ngoba uzibhilile kuzube nesithunzi kodwa ngenxa yokuthi usesandleni sika Jehova inkosi yezulu yezwakala bazalwane ubambe ama principles ezwi likaThixo and umoya oyingcwele is your wonderful counselor ngoba leli gama umoya oyingcwele abizwa ngalo lithi Ezer. Amen. So uNkulunkulu umekhuluma ethi I will make you a partner or a wife uthi Ezer umsizi kusho ukuthi ngamanye amazwi leli gama onikezwe lona umuntu wesifazane igama umoya oyingcwele abizwa ngalo so ke kuze ube successful kuyo yonke into oyenzayo uEzer akajwayelana ucommunicator noEzer ezintweni zonke ubuzintando yakhe. Hallelujah. Kulelizwe lakithi bazalwane in South Africa we need such women uhlobo lihamba noThixo oluthe ride on King Jesus, no one can hinder you. Amen. Kulesi sikhathi esiphila kuso lapha izinto zi upside down ungasakwazi ukuhlukanisa left no right uNkulunkulu akasivusele uhlobo lwabantu besifazane abahlukile ushadile awushadanga kodwa ugitshelwe izulu ngoba zimbi ikhathi bazalwane nabantu abathi bayakholwa kodwa uma usuhamba emva kwakhe ubona ukuthi igama lokusindiswa lisemlonyeni mlandele enyaweni yezwakala bazalwane lento ayisho emlonyeni ayihambisani nento ayisho kuphi ayenzayo so ke kufanele kucorresponde lento ayisho emlonyeni ihambisane nani nento eshiwo yinyawo ngoba abantu bazokubuka njengabapriest bamaFilisti ababehambela kude belandela lemanzi zaseBheshemesh ezayithwela umphongolo kodwa ngenxa yento ezazithwele kanti yona ethwele zona zahamba straight zangajikela kwa left zangajikela ka right. I remember ngiseyintombazanyana ngake ngaba kwesinye isikole ngathi uma ngifika khona ngafike ngasi introducer ukuthi ngiyumntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe wahleka omunye uthisha ngiyamkhumbula namanje wathi weMantshiza wathi baningi abafike la besindisiwe kodwa inyawo zabheka phezulu
ngangaba namahlono ukuthi ngibheke. Hallelujah. Ngoba ngizethembanga mina kodwa ngithembe lo engihlezi kuye. Ngibonga ukuthi bazalwane ngahamba kuleso skole uJesu wami wavela. Hayi ngoba ngangikwazi ukwenza kodwa ngoba ongakimi mkhulu kunosezweni wakwazi ukumelana nayo yonke imimoya yobumnyama. Hallelujah. Ake kuvele bazalwane uhlobo lwahlukile. Yezwakala abantu abazoba proud ukuthi ngiwumuntu wesifazane, uThixo ungenze ngaba umuntu wesifazane and uphila kimi, uyena ozoba umuntu wesifazane aphile lempilo yokuba umuntu wesifazane ngami. Akehluleki no matter ibackground yakho ibheda kanjani kodwa uyakwazi ukushintsha isiqalekiso sibe isibusiso. Uma kwazi ukushintsha uRahabi kodwa wamsebenzisa ukufihla amadoda kaThixo. Ngaye kwasinda ifamily yakhe yonke. Wangena okhondolweni lozalo. Uma kubalwa uzalo luka Jesu uyangena uRahabi, a prostitute. Yezwakala bazalwane, uNkulunkulu uyakwazi ukushintsha isiqalekiso sibe isibusiso. Amen. So ke ichance le kulesi sikhathi yokuvela kukaNkulunkulu wethu. Sekuthiwe abekho abantu besifazane abaphila impilo eqotho kodwa kusho abantu besilisa emsebenzini bathi kodwa ukhona. Nangu usibani bani. Mhlambe phambi kwakho abakaze basho lutho kodwa uma bebodwa bayakhuluma ngoba abantu bayakwazi ukuyibona into ephilayo nento efile. Ake kubuye iminyaka eyadliwe isikhonyana. Sithe sinye isisho in olden days women used to cook like their mothers. Yezwakala bazalwane, ngekhathi zakudala abantu besifazane bebepheka njengomama babo kodwa namhlanje izinto zahlukile. They drink like their fathers. Kuyezwakala bazalwane, luphi uhlobo lozothi mina ngisayigcinile imbewu. Uthi ufundile uNkulunkulu ekuphakamisile kodwa udemonstrate amandla obuNkulunkulu. Yezwakala bazalwane, indlela oziphethe ngayo, irespect, indlela ozendlisha ngayo. Udefendwelwe abantu abangakholwa. Kwake kwasho omunye ubhuti wakamakhelwane. Sihlala kaDabeka. Wathi Thabisile akakholwa abazalwane. Uyihlobo sala kamakhelwane wethu. Wathi uyabo uma ungake ngikubone umi nomfana wathi ngiyokuxexebula ngemvubu. Akakholwa kodwa unomona. Kuyezwakala bazalwane ngokuthi lengane sisonohlobo oluphila impilo enje kulesi sikhathi. Akube khona abantu abazokudefendela. Kuthiwa kungakhulunywa ngabantu besifazane kodwa nothi usibani bani. Yezwakala bazalwane ngenxa yeconduct yakho. Azibuye masisweni. And ichance bazalwane njengekati elimhlophe lihambe ehlathini elimnyama ukuthi uNkulunkulu wethu avele. Baze babuze bathi umuhle, ustylish kodwa unesizotha. Yini imfihlo yakho? Uthi nami ngisizwa umusa kaNkulunkulu. Amen. In olden days, girls used to cook like their mothers, but these days they drank like their fathers. Sisize somandla. Amen.
In olden days, abantu besifazane used to dress in a dignified way. They used to dress like their mothers. But nowadays, they dress like harlots. Amen. They dress like their fathers. Awukwazi ukuhlukanisa ukuthi intombazane le uzwa ngoba esekhuluma ukuthi hayi voice umuntu wesifazane. Amen. Oh Jesus. In olden days, girls used to be kind like their mothers. Today they swear like their fathers. Abaphuzayo. Yezwakala bazalwane. So ke kuyabonakala ukuthi wena usindisiwe. Yiba ilolu hlobo athi uNkulunkulu ngimfumene owenhliziyo yami ozokwenza njengalokho ngenze njani ngithanda ongeze uphila impilo ethandwa uyena. Namhlanje uthi umkhuza umuntu wesifazane ukuthi hayibo amathanga sehlezi obala sokusele kancane sekukwarathu ubone lapha ya yezwakala bazalwane kwasho icelebrity ubani William Smith lo waphesheya abazalwane wathi abantu besifazane wathi njengoba beveza imizimba yabo ihlalo obala wathi thina usuku ungafuna umzimba usukufuna unkosikazi so ke uma usuyibonile umzimba wakhe you are no longer interested yezwakala bazalwane ngoba vese lento ombayo kuze uyithole ihlezi ngaphezulu hayi angizwa abazalwane akwazi ukuthi kushalaza abantu besilisa uma kuhleziwe bazalwane bayakhophoza ngoba amathanga ahlezi obala umuntu wesifazane ozenza uship line kanti thina siwuhlobo glory to Jesus okufanele umbe unamanga sathana noma singawe isigqoko Hallelujah. Yezwakala bazalwane. Ngithi izinto ezinevelu zomuntu wesifazane, abantu besifazane namhlanje bazibeka obala. Amen. So uNkulunkulu akasisize endlini kaJehova kubuye isithunzi sevangeli. Ngoba noma kuthiwa izinto ziyafana bazalwane kodwa likhona uhlobo oluzoprove ukuthi ayifani olungena amahloni ukuthi mina ngisekhona ngimela uJehova. Amen. Ziphi namhlanje uhlobo lwentombi noma lamantombazane obelubuza masi sophekani namhlanje. Amen. Namhlanje zibuya zingazi ngisho indlela eya ekhaya sifike zibuza uma uphekeni avuka umuntu omdala eqhaqhazela aye emabhodweni ngoba uyazi ukuthi izofika isikhahlela icaba sisize somandla izinto ezinhle ziya ngokuncipha abazalwane. Mina ngi-understand nalento yabantu abathi balwela amalungelo abantu besifazane ukuthi akuvunyelwe abantu besifazane badayise ngemzimba i-agenda yobumnyama into enevelu kangaka eyenza insizwa isuke eLimpopo
ithumela abakhongi. Kuyezwakala bazalwane, kuzokhulekwa eNatal emzini omnumzana thiwa kuyezwakala bazalwane, kushaywe phansi inkomo ezu-11. Kodwa namhlanje lento ebikhishelwa inkomo ezu-11 bathi ayithengise ngo-R50. The devil is a liar. Ngegama likaJesu. Hallelujah. Uyamzonda umuntu wesifazane uma umvulela amasango uthi akayokwenza into embulalayo, awumthandi. Kodwa uma umthanda, kuyezwakala bazalwane, uzomprotector ngoba wazi ivelu yomuntu wesifazane. Oh hallelujah. Hallelujah. Nawa kusibuze ukuthi onyakeni ka-2025 uluhlobo luni lo muntu wesifazane. Awuhambi uyoyichecka. Glory to Jesus. Ngoba sidinga abantu besifazane abazobuyisa isithunzi sezwe lakithi. Kuyezwakala kukhulunywe kuthiwa yey eSouth Africa zisekhona intombi, eKZN zisekhona intombi. Kuyezwakala bazalwane ngoba uma kuthiwa lafa elihle kakhulu kushiwo ngoba kulimele isithunzi sesizwe. Hallelujah. Abantu besifazane abazobuyisa isithunzi sebandla. Namhlanje kudiscusswa ngathi bazalwane ezibandla likaThixo go social media, and ubuka ukuthi ukube nami bengingaphesheya lento abayishoya ngikwazi ukubaphikisa ngoba yinto eyenzakalayo ebandleni. Kodwa luphi uhlobo lwabantu besifazane oluzothi enough is enough. Hallelujah. Uhlobo lwabantu besifazane abathi ngizomela uJesu noma uNkulunkulu ungibeke lapha kodwa la ngikhona uThixo aka demonstrate amandla obuNkulunkulu bakhe ngempilo yami. Glory to Jesus. Kubuye isithunzi semindeni. Hallelujah. Kuthi waseyawuhlonipha lo yamndeni ngenxa yabantu besifazane makhona. Labantu engikhuluma ngabo are God fearing women. Abantu besifazana besaba uJehova, abangesaba abantu. Abangezukwenza izinto ezokwenza bamukeleke ezweni kanti uNkulunkulu akamanga nabo. Abantu besifazane abahlale beyozincengela enkosini, ungaqeda ukuthandaza ukuthi Nkosi yami ngiphi umoya wokukwesaba. Ngoba uma ubona umuntu wesifazane engasamesaba uJehova ungenwe i-evil spirit emenza athi I don't care. Abantu abane I don't care syndrome. Athi anginandaba nabantu, siphila phambi kwabantu. Athe uNkulunkulu kuyezwakala bazalwane makhanye ukhanya kwethu phambi kwabantu. Idemon lenyonka elithi awunandaba nabantu, awunandaba nabantu abamelene nentando kaThixo. Kodwa ungalingi ufake anginandaba nabantu uba uphila impilo edumaza uThixo wakho. God fearing women, women of strength. Yezwakala bazalwane, not only strong women but women or women of strength. Amen. A strong woman amandla akho athole ejimini. Kodwa a woman of strength amandla akho athole emadolweni. Glory to Jesus. Ufit ngaphakathi. A woman of character. Amen. Into eyenza ukuthi uRuth yezwakala bazalwane afohle athi break barriers ngenxa yokuthi she was a woman of character. A character is who you are.
even if there's no one looking at you, kodwa ube nento ukuthi uNkulunkulu uyangibona. Glory to Jesus. Abantu besifazane abaveza ukukhanya kulomhlaba omnyama. Ngoba uma umuntu wesifazane uthi omunye umkhonzi kaThixo uma ungasekho uyokhunjulwa ngani? Ngoba zimbili indlela oyokhunjulwa ngazo. You will be remembered either by problems you solve or the one you create. Gezwakala bazalwane. Are you a problem solver or are you a problem creator? Uthi uma uqhamuka kuthiwa awu nakho ke. Kodwa sidinga uhlobo oluzothi lungena abazalwane ku-tense. Kodwa luthi uma lingena kuthiwa safika isixazululo. Hallelujah. Hallelujah. Ngithande bazalwane uEsther. I love this woman. Esther, Deborah, Ruth, ama mentors engiyothi sengisibonile isithandwa sami uJesu. Ngithi bapho Ruth, babo Deborah, bapho Esther. I want to salute them. Ngoba la behambe khona bashiya uMaka. Engihamba ngihambe ngizikale ngabo. Ukuthi noma kufika isikhathi sokuphela amandla kodwa uma ngiya ezweni likaNkulunkulu ngifunda ngabo ngithola amandla. Glory to Jesus. So ke nawe kunezinto noma abantu abakutshelanga usaphila kodwa philela ukuthi noma ungasekho ama footsteps akho unyathela kwakho kuzwakala. Ngiyezwakala bazalwane. Ungahambisi okwexoxo eligxumayo lisheshe lifike la liyakhona kodwa alishiyi imanga ukuthi lihambephi. Kodwa umnenke uhamba kancane ngesizotha kodwa uyakwazi ukutracer la uhambe khona. Sisize somandla. Usivusela abantu besifazane emsebenzini, isekhaya, ikomakhelwane. Ushiya umanga abantu besifazane abangama trailblazers abakwazi ukuvula indlela la kade ingekho khona. Oh hallelujah. Abantu besifazane abawogandaganda onkunzi kayihlehli. Glory to Jesus. Wena ngeke wazi ukuthi kunabantu abakubukayo abakulandela kancane njengemanzi zaseBethshemesh ezazilandelwa abapriesti bamaFilisti ukuthi uma sebexakekile beshayekile bathi uNkulunkulu kaMadlamini ngisize. Bayambona uNkulunkulu wakho Madlamini. Njengoba usufuna ukushintsha unyawo ulimaza abantu abaningi abesebesizakala ngempilo yakho. Bapho mama abasindiswa besemshadweni abangena kuyo bengakholwa kodwa baliphila ivangeli behlezi nobaba abangakholwa. Glory to Jesus. Hambe kahle mama. Ungasho ukuthi hawu le ndoda izongazi kahle. Angithi uzwa lezi zinto zasemsebenzini mina ngizoyigoba. Who are you? Ungagoba indoda. Ungagoba insimbi. Ngoba kulimala wena kuphuka wena. Kuyezwakala. Umuntu ungamgoba kanjani ongakhali ngisho kufiwe. Umuntu athi bemgwaza athi ungamgoba kanjani. Kade ngikhuluma lapha eSwazini ngithi kunalo baba owangifonela wathi mama Hlaba wathi ngikulalelile ukhuluma ngamandla omuntu wesifazane uthi ngathi kuba abantu besifazane bayawazi amandla
uNkulunkulu abanikeze wona. Wathi mina bengisilwane sasendle. Lo muntu othi uma engena kubaleka amakadi nezinja ayongena phansi kwamatafula. Uthi ngahlula ijele ngangiphuma ngena. Uthi ngahlula abazali bami ngishaywa bangeluleke uthi behluleka. Uthi kodwa namhlanje mama Hlaba uthi ngisilwane sasekhaya ngiyimvu. Ungangifaka umunwe ngingacwayisi. Uthi ngishintshwe umkami. Uthi ngoba bengithi uma ngihlanya ngenza lezi zinto zami uthi avesa shone phansi. Uthi angangiphelezeli. Uthi ngumuntu ngiyaphila. Uthi ngabona ukuthi la ngihlanya ngedwa akekho ngiphelezelayo. Uthi ngabuya. Uthi namhlanje ngeke usubelieve ukuthi ngiphumaphi ngoba kunezinto ezivunywa yizwe bazalwane kodwa singahambisani nezwi. Kuyezwakala bazalwane othi uma uzenza uthola ukuthi iconstitution yase South Africa iyakuvumela kodwa uthi uma uya kwiconstitution yasezulwini uzwe ukuthi ayihambisani nalento evunywe ezweni. So ke ngincama ukuhamba nezwe noma ngincama ukuhamba noThixo. Glory to Jesus. Mina nginikeza isibalo sasezulwini. Uyabona umuntu wesilisa uka ngamabomu eyibona ukuthi lento oyishoyo injalo. Kodwa nje athi ngenxa yokuthi uyenza ngalendle uyisho ngalendlela ayisho ngayo. Uyoshoke aze adele. Uyonkonkoza usevese wangena kule shell. Kuyezwakala bazalwane. Ubona ukuthi angimbambe ngenyembezi. Avese athi okay, athatha ikepisi lakhe ngiyobuya usuqedile ukutetema. Kuyezwakala. Angeke ngiaguishe noBaba Mahlaba ngiyibona icheck cover ukuthi imhlophe. Umethi yena imnyama. Kuyezwakala bazalwane. Angingalokho ngiaguisha naye ngoba ngeke izishintshe ibe emnyama. Izohlala imhlophe. Ngoba singaze kube ishift ka 6 to 6. Kuyezwakala. Athi ubaba imnyama. Imhlophe. Imnyama. Awuyiboni yini? Imhlophe. Kuyezwakala bazalwane. Kuze kuvele ngishingane. Kuyezwakala. Kushaya u6 to 6 uba nowinile akekho. Kanti ubuzovese uthi baba yebo imhlophe. Bese uya endaweni yakho yokuhlangana noSomandla ngoba uma ungathandaza ukhuluma too much. Kodwa uma uthandaza uya kuThixo uThixo ezemyenini. Uzomuzwa emva kwensukwana. Hawu weMantsheza awusondele la mngami. Yebo baba. Kambe wawuthe mngami injani le ndwangu? Ay ngangiyibone baba ungathi imhlophe kodwa baba ke wayibona ungathi mnyama. Amen. Zomuze sethi uyabona ke yikho nje ngakuthatha. Uyazi more than into yendwangu. Urespecta irrespect yakho. uNkulunkulu uyakwazi ukuyichoboza inhliziyo. Amen. Nawe ke ngeke usho ukuthi usuyayibona ke ngakutshela. Ngoba wesifazana ohlakaniphile usuzohamba uye endaweni yakho yokuhlangana noSomandla. Uthi baba unguSomandla.
wethembekile. Ukwethembeka kwakho kumi njalo kuzo izizukulwana ngezizukulwana kubo abantwana babantu. Uyiwine impi. Kuyezwakala bazalwane ngokushona phansi. Umesayidini likaNkulunkulu. I have found a woman. Oh, hallelujah. Ngithanda ke bazalwane this wonderful lady uEsther. Esther bazalwane ngihla ngokukhuluma ngaye wayeyintandane. I-background yakhe i-hopeless. Ukukhula without a father and a mother. Uzokhuliswa cousin umuntu wesilisa. You can imagine ukuthi kwakwenzekalani uma esefika kuma stages athize uEsther. Uzoxoxa thini nomuntu wesilisa, her cousin. Kodwa, hey my God, isandla sikaThixo bazalwane kanti siyamkhomba eyintandane njalo. Sihamba naye, siyamlandela kukho konke akwenzayo. Glory to Jesus. Siyayazi ke indaba kaVashti edelela bazalwane umyeni. Ama advisors omyeni uma ebuza ukuthi ngenze njani, mamnikeza amacebiso ukuthi njengomuntu okwi leadership uVashti into ayenzile izolimaza nabanye abantu besifazane. They will do the same. Ngoba if you are a leader la uNkulunkulu ekubeke khona kubalulekile ukuthi uhamba kanjani ngoba abantu abezemva kwakho they will follow suit. Amen. So kwabonakala ukuthi uVashti uyakhishwa. Kufanele inkosi ithole intombazane ezo replace uVashti. Amen. Ngikhuluma ngenkosi enezwe elina 127 provinces. La eSouth Africa sina 9 provinces. 127 provinces. Funeka umuntu wesifazane ozothi khacha. Kwakhethwa bazalwane, kwakungakhethwa noma ubani, kwakukhethwa beautiful women. Ngoba bazoma phambi kwenkosi, bazongena bephuma inkosi ikhethe. So lithizwi likaNkulunkulu bathathwa labantu besifazane bayiswa eShushani. Bafike banikezwa uHagai ukuthi kube uyena ozobatomonta abafundise indlela zokuphila kuze babe ready ukuthi uma sebeyongena enkosini. Kodwa ngithanda lento ukuthi uEsther bazalwane God favor emehlweni alo ababekwe phansi kwakhe. Wenza okuhlukile kuEsther. Kwakungesiyena lo muntu othanda uEsther kodwa kwakuThixo of favor uEsther. Glory to Jesus. Cabanga, she's a foreigner. Bathinjwa kwaJuda bezala abekhona kodwa naye unjani uyakhethwa. I-background yakhe i-hopeless. Khuliswe umuntu wesilisa. Wamnikeza wathatha abantu besifazane from the palace about 7 usho perfection abazothi take care of uEsther for 6 months. Mazobe bemonyonga ngamafutha. For another 6 months mazobe bemonyonga ngama perfume. She was highly favored. Ngiyezwakala bazalwane ngoba wayeluhlobo. Glory to Jesus. A woman of character engajwayelekanga.
uma ufunda kuthiwa uEsther wamlalela uMordekhai njengalesikhathi esamondla, wamlalela esesepalace. Yezwakala bazalwane, wamlalela njengesikhathi esamondla. Amen. So ke uma sekufika isikhathi sokuthi bangene abantu besifazane phambi kwenkosi, bangena bazalwane, abanye ngokwesimo sezwe nala ababezalwa khona babequalifya, kodwa uEsther bazalwane ayikho into eyayimqualifyisa ngaphandle kokuthi ungowesifazane owesaba uJehova, ungowesifazane onenhlonipho, othobela uMordekhai, azi ukuthi akanalutho kodwa wamhlonipha njengalokho ayemhlonipha esamondla. Glory to Jesus. Yayingena intombi bazalwane uma iphumele kwenye indlu ezogcinwa kuyona, uma kukuthi iqualifyile iyophuma lapho ibuyele enkosini. Glory to Jesus. Kodwa uEsther, Nkosi yami, wathi umengena egcwele uNkulunkulu wakhe bazalwane, ingekho into angabambelela kuyo ukuthi lento izongenza ngiqualifye. Glory to Jesus. Kodwa ifavor kaThixo eyayiphambi kwakhe, oh hallelujah, wathi uma engena kuthiwa inkosi yave seyamthanda, inhliziyo yayo yadleka, akazange aphume ayogcinwa kule handlu, kodwa kuthiwa inkosi yamthanda ngaphezulu kwawo wonke amantombazane noma abantu besifazane abangenisiwe, because of the favor of the Lord that was upon her. Sengathi uNkulunkulu uthi uEsther owenhliziyo yami ngimfumene owenhliziyo yami, engizokwazi ukushintsha ngaye izinto zemthetho yalelizwe. Glory to Jesus. Kanti uNkulunkulu bazalwane uyampositiona uEsther for a certain period, lokwathi uma sekufanele wonke amaJuda, oh hallelujah, abulawe bazalwane, kodwa ngenxa yentombazane and a hopeless background, but who's highly favored by the Lord, sasinda isizwe sabaJuda. Glory to Jesus. Sekubhalwe ngisho incwadi sagxivizwa ngesigxivizo senkosi ngomthetho wamaMede namaPheresi, ukuthi lento inkosi nayo uqobo ayisakwazi ukuyishintsha, but the favor of God, oh hallelujah, yagibela kuEsther. Glory to Jesus. Kwashintsha imithetho yezwe, bapha abantu besifazane abangezushaya itoyitoyi. Niyangizwa bazalwane? Kuphela kodwa abantu besifazane amazoya ebukhoneni bukaThixo, bembathiswa amandla, bembathiswa umlilo, banikeza ugqobo lwalesi sikhathi. Sathana ohlasele izwe lakithi eSouth Africa, kube nezinto imlilo athi uyayibasa ingabaseki, kanti abantu besifazane abagcwele uThixo abathuma beya emadolweni mathi baba ngize ebukhoneni bakho, esifubeni sami ngithwele izwe lakithi eSouth Africa. Thulula umoya wakho ingcwele, baba vuso wakho umsebenzi, libatshazwe igama lakho, usathana kangakhanasi aphume ngena enza into ayithandayo. Sikhona singabantu besifazane, we need abantu besifazane benhliziyo kaThixo
Glory to Jesus. La uThixo ekubeke khona kube strategic. Wow, hallelujah. Udifuse amabhomu kaSathane. Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Abantu besifazane. I'm sick and tired. To be sick and tired. Enough is enough. Wow, hallelujah. Uyabuya uJesu. Bantu besifazane. Liyeza ikhawe lethu. Uyeza ngamafu. Nabamgwazayo bazombona. Glory to Jesus. Kodwa sithi sizolandwa. Wow, hallelujah. Sibe sesiyenzile umonakalo. Wow, hallelujah. It's not about you. It's about God in you. When I say, Lord, I surrender all. Lord, I'm available. Oh, hallelujah. I avail myself. Oh, Jesus. Basihlamisile usihlamisile uThixo ngabantwana bethu ukuthi la sikhona abazalwane. Oh, hallelujah. Sibe ne power of influence kuma businesses la sikhona ekhundleni uThixo asibeke kuzo. Glory to Jesus. Kodwa sidinga abantu besifazane abagwena uThixo abazothi I want to change the status quo. Oh, hallelujah. Enough is enough. Kureshwe ingane zinenyanga. Enough is enough. Kubulawa abantu besifazane. Enough is enough. Oh, hallelujah. Abantu besilisa behliswa isithunzi ngoba uSathane efuna kube nalento eyenzakalayo emakhaya. Enough is enough. Thina abantu bakamoya sineso lokubona labantu bengaboni khona. Uba kuzinika isikhathi ume emall ubona imoto ezinhle ezintsha ukuthi zidrive obani abantu besifazane. Ubona imoto ezixhugayo ezikhohlelayo ukuthi zidrive obani zidrive abantu besilisa. That's why men are so angry. Ngiyezwakala bazalwane. Ungacabanga ukuthi into eyenziwe uwe muntu wesifazane kanti into edesignwe emkhathini. Glory to Jesus. uNkulunkulu akashintshi. Umethi madoda thandani. Obaba kuze babe successful emshadweni kufanele bathande. Bafazi thobani kuzube successful. Thoba ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Sifuna abantu besifazane abathi kule conference is not ukugcwalisa ikhalenda kule height yebandla. Lord, I'm available. Hlala nami Nkosi. Hlala nami. Hlala nami. Hlala nami Somandla. Seliyashona ilanga. Cela abantu besifazana abasho njalo. Abathi Lord, I'm available. Oh, hallelujah. Eluze ngaphambili. Lord, I'm available.